asidibani kwakuvutha ondaba akufikeki nje mina mengithandana nomfana umlomo wakhe ngizwe ngathi uyabanda qa ifridge ngiright umama uyisangoma mekwafind out ngithandana nentombazane wayengibhonya into ongakazi uyibone engibhonya ethi nginamadimoni ukube ngathola umuntu esilisa mina ngitshela ukuthi akekho umuntu esilisa engamela lento engiyenzayo right now. Abantu emphakathini ba homophobic ngalendlela exa kusathana mina emsebenzini nje kunama homophobic amaningi abanye bayifihlile siyababona thina wathi itabane siyababona usiyabona lo uyitabane lesifihlile bifufundi kodwa if into esiphila ungayithandi iyekele phela musu kusibulala musu expose engayakho towards thina. I was so emotional indlela mfica eyiyona wayeseshayela number 2 emanzi umshiye tavern noma wakhe cha imali kwabe eyami imali mina isifiso sami ukuthi ngimnakekele ngendlela njengoma wakhe uma nje uzukhulelwe so later ukwazi ukuapposa ukwazi ukwenza njani umtete umntana umlethela mina. Excited. Sanibonani Dumelang, hello, bonjour, igama uzandi, isibongo umfeka, umalandle kalwela lwezinkonjana zona esihambela le kude phezulu. It's another day, it's another episode. We are coming to you with that same education. Ebekade sikutshelile ukuthi siyayiphusha sigijima nayo one way because this is education that we see ukuthi iyadingakala. Ngakho ke ngizokucela ukuthi nje ngithi le disclaimer nyana, ngithi uma kuukuthi le nkulumo esiyikhulumayo ehambisana neAlphabet Gang ayihambisani nawe wamukelekile ukuthi uklikhe away from the episode ngani ngoba imbono yakho nokuba negative kwakho kulungile uma ngabe ugcina kuwena kodwa uma ukuletha ezimpilweni zabanye abantu akubi kuhle ngoba yiko lokhu esizama ukufundisa ngawo ukuthi ake sizame ukuthi sabantu sibekezelelane sifundisane okuyinhloso ke ye podcast ukuthi siyafundisa siyakha sicobelelana ngolwazi siyaqhuquzelana kanti ke lapho singaqondi khona siyabuza yingakho ke we are having these episodes because we seek to understand ukuthi konke lokho kwenzakala kanjani njengenjwayelo ke angihambi ngedwa ngihamba nosisi omuhle sonke esimaziyo kodwa ngizomyeka azibingelelele yena ngoba ayishem ngicela sisom ubingelela ababukele ekhaya usazisa ukuthi sihamba nobani. Sanibonani babukele ekhaya. Hello, hope niyaphila. This is Uslinjilo Ishiro 2024 mawengane iningi uma kathola sanibonani emakhaya. Thank you. Njengokwenqubo yala ekhaya sicela ukwamukela ngokusesikweni ke. Oh nami ngiyagudluza la. Okay. It's adjustable nje izohamba nawe la ufuna ukuthi iye khona. Welcome to the show. Thank you mama. Ayangiphuzi baba manje. Sli. Yes ma. Sikwazi njengephoyisa lodumo. Yes ma. Sikwazi njengephoyisa lodumo. Abaningi ku social media bakwazi njengephoyisa lodumo mina ngikwazi njengo bestie. Umngani. Yeah. So Sli ziningi izinto ezenzakalile from the time trend on social media for ukusebenza nengane emqolo up until now kodwa ke for ibenefit yombukeli ekhaya ngicabanga ukuthi kuzoba fair ukuthi siqale ekuqaleni ubani uSli. Oh uSlindile Masondo oshadele kanjilo bangibiza ngephoyisa lodumo ke ngihlala lapha kwaMashu ka K section ngisebenza eNtuzuma SAPS kodwa ngicela singagxili ke ephoyiseni ngicela sigxile nje kuSli. Hayi phoyiseni. Exactly. Iloko isiloko kanye sifuna ukwenza ngoba behind the uniform there is somebody who is doing amazing work and somebody who is very interesting just ipersonality yakhe nomsebenzi awenza emphakathini. Sli umentioned ukuthi usuka kaMashu ustatione eNtuzuma asithinte ke le ndaba ngoba nayo ibalekile. Ukhulele phi ukhule kanjani? Oh okay. Ngikhulele
kwa-B kubo kama wami bengizalwa Khona kwaMashu. kwaMashu. Okay. Uma wami waka-B ubaba wami waka-K kwaMashu bobabili. So umsinsi lapha kaMashu. ya ngizalelwe khona ngisebenza khona yonke into ngiyenze khona. Yonke into nje, okay. Bangitakula eMaritzburg ngacela sengishadela ngale eMaritzburg. Okay fine. uSiliwe ukhulele ka-B bengikhuliswa ugogo wami. Uma wami beyisangoma wathwasa wahamba entwaseni wangishaya nogogo ngangino 3 months wangikhulisa kugogo. Uma wabuya sengino 2 years bashada nobaba wami base bahamba bayohlala ka-K kwaMashu. So nje ngikhulele kwaMashu ngafunda kwaMashu. I-primary yami bekuyisethanda imfundo ngayithola amandla ngayithanda ukwazi ngagcina enqaba kaZulu. So yonke into yami nje ngiyenze kwaMashu. Mawukhula we just mentioned ukuthi umama kho wayeyisangoma. Yeah. Mawukhula yini eyayikhethekile ngokukhula kwakho? Oh, ngikhule ngintombazane ngedwa ekhaya. Bengizalwa nobhuti bami beba u4 insizwa lapha phezulu 4 zama kube mina ngintombazane ngedwa. Okade kuhlukile ngami bese umndeni ongekho esimene right. Obhuti bami bonke bebengasebenzi, ubaba wami bengasebenzi, uma besiphilisa ngokuhlolela abantu ekhaya. So ngizoya uthandweni enginalo ngoba ngiyabona ufuna ukuya lapho. Uthando enginalo ngilithole kuma wami. Uma wami ube ngayena umuntu onemali eningi kodwa ubungiphuma ekhaya ungadlile. Sikhuliswe ngokuthi uma umuntu kumele uthanda abanye abantu, umuntu ngabantu. Yeah. Beautiful. So now umenshina indaba yothando kuyinto esemqoka kakhulu. And my previous guest uyigcizelelile le ndaba yothando, uthando emndenini, ukuthanda abantu abaclose nawe ukuze uthando mawutshala liyakhula liyinto nje enhle. So Sli ake sike manje ke sibuyele kule ndaba le yokutrenda kwakho. Sikubona utrenda last year ngokusebenza nengane. Kungasibalisela leso story kwakwenzakaleni uzitholakala. Is it this year or last year? This year. Time flies, eh? Yeah, this year. Time flies. Kwakwenzakaleni size sikubona ubelethe ingane ne-uniform? Oh, okay. It was Sunday. Ngangizongena i-first day shift yami. Yes, it was my second day shift. Ngangizongena i-second day shift. So umntwana ngamthola eshiwe ngayizolo ngomgqibelo ebusuku. Police station. Yes, especially police station phakathi. It was around 11 ebusuku. So wayihlala nabanyoza kwethu-ke the whole night. Abakwazanga koza umnakekela ngendlela efanele because ey'tolo kwasekuvaliwe. Babengakwazi ukuthola amanabukeni, bengakwazi ukuthola ijuice noma ubisi, bengakwazi ukuthola into azoyidla ngaleso sikhathi because umntwana oyena 18 months, I think ama-purity agcina ko 7 months, I don't know. But bemhanda over ekuseni kumina, I was so emotional. Indlela ngifica eyiyona wayeseshayela number 2, emanzi, restless lo mntwana wayengadlile the whole night. Into engayifika ngiyacabanga ukuthi bamthela i-stick sweet. Ngiyacabanga ukuthi babefuna ukuthi bamzibe nge-stick sweet the whole night. Engakazalala. Wayengiyazalalela ke vele ngoba wayeseyimanzisile elambile yabo. So she was so restless. Kwaba buhlungu kakhulu kumina. Ngafike lokuthi ayimani ngeke umntwana omncane lo odinga uthando lama wakhe bedinga ukulala kahle kahle ongalalanga ngesima ngenxa yesimo akusona ingalesa sikhathi. So ngamthatha kumntwana ngicabangela uniform gqoka full uniform mengisi ngiyamthatha ngeke umanzi number 2 usufuna ukuphuma ngaphandle. I decided ukuthi ngithatha uplastic. Ngathatha uplastic wase Shoprite engangifake kuona isitsha sami sasemsebenzini ngawubhobosa ngamfaka inyawo ngawuvala. Ngizelo singimtete ayike into komtete ngase police station i-charge office kade engakhumula ijacket yami engangigqokile ngamfaka emhlanje ngenzela ukuthi afudumale athole nobuthongo khona emanzi mhlawumbe izola ngoba ngezwe koza kwethu abephuma ukuthi akazalali ubusuku bonke. So ngase ngambeletha ke wazomeka ke emhlanje ngicanga ngoyezimfudumalo nothando engamnikeza lona ngase ngimfaka uplastic. Walala ke emhlanje wami ngase ngicela ukhomanda wami ke ngangiphezulu captain Mtoro ngaso sikhathi ngase captain ngiyacela ukuthi mekulo izitolo ngisacela ukuthi ngidlule ngimthekele into zokushintsha umntwana. Ngimthekele amanabukeni, ngimthekele into azoyidla. Ngicabanga instant porridge ngoba iyona amanzi akhona ketela khona police station ngizomenzela instant porridge. Wangivumela umphathi wami ukuthi ayangihambe. Then ngacabanga ukuthi ngeke lo mntwana akagezi ngizomshintsha kanjani ngoba phela smell second right. Restless nje ngathi mina okay awuthi ngidlule ekhaya ngoba phela ngisebenza entuzuma ekhaya ka-K. Seduze vele. Ngadlula ngathatha into kumgeza. Ngamgeza umntwana ngihamba ngimthela impahla zokugqoka into zokushintsha into zokudla ngaphindela police station ngafika ngamgeza umntwana ngamfida wathola ukufudumala wasutha walala.
Uqhamukaphi lo mntwana ngoba i-police station ngicabanga ukuthi indawo yokusebenzela. Yes. Kuyenzeka yini nibe nabantwana e-police station awukusibeka esithombeni umntwana uqhamukaphi aze aqhamuke ngalalo ubusuku bonke emanzi nje uqhamukaphi? Oh, umntwana washiwa uma wakhe isikhungo sokuphuza ithaveni leyo wamshiya ethaveni uma wakhe wamshiya ethaveni. So mase ebheka wacwasa ucela etoilet khona ethaveni ngicaswa esephuzile. Mase ebhekwa kabantu abasamtholi. So ilunga lomphakathi lamthatha umntwana lamlethe police station lamlethe ebusuku ke ilapho saqala ukuthi simthole simnakekele khona. Sure. So izimo ezikanje nijwayele ukuhlangabezana nazo e-police station? Yeah, siyaba nazo izimo kanjena sibathola abantu balethwa abantwana abaye sibathole bedukile balethwa mhlawumbe ama community members abaye balethwa mhlawumbe bathola bahamba emgaqweni siyabathola kuba lula ke kubona mhlawumbe basuke bekhulile abanye o 5 years o 12 years uyakwazi umuntu kusho ukuthi ufundaphi ikuphi ekhaya. Owayelahle uma wakhe nje ethabeni kwaqala sasiqala ukumthola and imncane futhi akwazi ukukhuluma asimazi kusukephi nobhuti wasethaveni lo akamazi uma wakhe usuhlala kumuphi indawo wase Richmond Farm ithaveni ise Richmond Farm informal settlement ekhona lapha ngakamashu imjondolo nje ubhuti wasethaveni akamazi usumama uphuma muphi umjondolo so decide ukumlethe police station of which isenzo esihle kakhulu lesasenza. Manje ubalula into ukuthi uyamthengeli uye wa decide ukuyomthengela ukudla nempahla zokugqoka ibuya ble mali khona mhlawumbe uphethe cash somewhere police station o enikwazi ukuthi menihlangabezana nezimo ezikanje uhamba uyocela ukuthi usayinelwe mhlawumbe amaranda nyana ambalo okwazi ukulungisa isimo. Le petty cash hlezi ngikuthola ngibuzwa ngawo cha imali kwakuyami eyami imali ngamthengela ngawo nje yonke into kwakuvele kuyisifiso sami ukuthi ngimsiza abe right. Nkosi yami wazwama umsebenzi. Yebo. Yo. Hey. Wahlala nawe for isikhathi esingakanani? Imini yonke ngingena u6 ekseni ngiphuma u6 ebusuku. So nje the whole day wayinami wayengafuni umuntu nje futhi. Hayibo uyabonakala lapha kuma video set nje umuzi wayengafuni ukudla ngasasho ukudla so imini yonke nje benami sengiphuma ke ebusuku ngosikuphoqeleka ukuthi angimhande over ku shift elandelayo. Yo it was so painful nje sengihlwana naye esekhala naye ngamshiya kusho ukuthi ngangize ngikwazi ukuthi ngihambe naye. Sure. Manje imene ezikanje awukwazi ukuthi ngoba phela ishift ophuma kuyona wena angifuni ukuthi ngithi babengamnakekelanga kahle ngoba under izimo ozichazayo mhlambe kwabanzima nakubona ukuthi bazophuma babhekeke. Kodwa uma ngabe kunesimo esikanjalo ke uba kwakuthiwa uyacela ukuhamba naye akuvumelekile. Akuvumelekile ngoba kwakuyisonto mina ngizongena ngimthola umntwana kwasefanele ngihande over eshiftini elandelayo ezokwazi yona ukufonela ama-social worker ama-social worker estation sinama-social worker ethu but asebenza Monday to Friday angena ngo-8 aphume ngo-4. So ngesonto mina suke ngekho ama-social worker mina ngiyiphoyisa ngibe social worker ngibe yonke into ngesonto. So that is why ukuthi fanele uzulinde kuze ube Monday ukuze umntana athole usizo liqondile kahle. Yebo mina ngena ngesonto ngamhanda over ku shift ke eyayingena ezongena ebusuku bahlala naye futhi nabo ubusuku bonke laba babezongena leso sikhathi ngakusasa ke kwabo Monday bakwazi ukuthi bamsize umntwana wanakekeleka wathi ama-social worker is place of safety. Ugcine nini ukumbona usaxhumana naye? Ngiyaxhumana naye kakhulu nakusasa nje ngiyombona ngiyaxhumana naye nje kakhulu kuyikona ukuthi ngiyathanda ukuthi ngimthathe ngiphume naye ezumntwana lapha hlala khona se place of safety ku right baba nayekela abantwana kodwa ke baningi lo mntwana udeserve uthando ufuna ukuthandwa ufuna ukunakekelwa uyanakekela yena kodwa mina isifiso sami ukuthi ngimnakekele ngendlela njengoma wakhe manje ama social worker uyakuthanda bo ama social worker eliphethe icase yakhe angivumelekile ukuthi ngifike noma nini ufune ngisho mengizofika angivumelekile ukuthi ngishuthe naye akuvumelekile ukuthi ngimthathe ngihambe naye ngema-malls angivumelekile ukuthi ngimthathe ngize naye endlini yami ngisalindile-ke nami because ngiyabona ukuthi ngizoze ngihluthuke ngiyahluthuka ngiyabafonela nge-airtime yami basazobuyela kumina
bangabuyeli kumina. So nje sekuyimina engiqiqayo ukubona especially that you've just mentioned ukuthi ziningi ingane lapha. Yes. Lo mntwana already usekujwayele senayo ibond between the two and now uyamthanda futhi. Ngiyamthanda kakhulu. Ngabachazela nama social workers ngathi angifuni ukum-adopt. Mengi-off ngicane ngiboleke yena. Ngimnikeze lelo thando ngiphinde futhi ngimbuyisele kunina. Mekuyi-weekend nginey'ngane mina. Ngoba ngithi njengoma wey'ngane ey'ningi ukuthola wami ingane kungenze nga-achieve into ey'ningi zey'ngane. Vele iy'ngane ngiyayithanda-ke. Bangibolekeni phela ngimxhumanisa ney'ngane zami ey'ningi. Mewukuthi ngiye emall ney'ngane zami ngihambe naye abeyingxenye. Ngoba nje ngiflorisha kanjena ngi-blessed njengoba ngi-blessed nje ingenxa leya mntwana lowane engatrenda naye. Abantu babona ukuthi lo muntu lo unothando lwabantwana. So uma wakhe akatholakalanga, assuming ukuthi uma wakhe akatholakalanga njengoba aza asiwa lapha Watholakala uma wakhe. Shuthi uma wakhe uyinhloso ukuthi amlahle. Watholakala uma wakhe atholwe yimina ngambopha mina futhi. Usuyilahlelela ingane? Uthi uney'nkinga ey'ningi. Akayisi ingane-ke kuma-social work ibe la izoba safe khona ukuyishiya e-tavern pho. Angazi-ke nami mntakamaka kodwa nje wathi uney'nkinga ey'ningi ngamthola ngakusasa. Angisiyindaba yatrenda ku-Facebook ko-TikTok. Kanti abantu vele endaweni bayangazi ngikhulele kamasho. Bangi-inboxa-ke abantu bathi hayi bosli. Nangoma wengane la eB5 yenye informa settlement futhi ekhona kwamashu imjoni nang sizomusimbambe ngoba siphuzile sombamba simbophe wozomthatha nangempela bambamba bambopha bangifonela bathi sesimbambile uma wengane kwaphoqeleka ukuthi mina ngalelo langa ngangima-rest days kwaphoqeleka ukuthi angifonele aba-FCS badila nama-rape iy'ngane ey'ncane yonke leyo nto emsebenzini ngafona-ke ngathola omunye uzakwethu wayoyimeli ngaleso sikhathi ingekho ifemeli kwaphoqeleka ukuthi mina-ke as a female ngoba siyobopha ifemeli lapha funeke ngimsize ukuze ngikwazi ukubamba uma wengane ngimfake emotweni esemsebenzini aqhubeke abhale statement ngambopha ngakusasa uma ngimbuza kwathi unenkinga ey'ningi akanaso isikhathi sengane nesikhathi sotshwala akanaso isikhathi sengane. Yes. Wow. Hayi muhle umsebenzi wawenza uyancomeka. Isikhathini esiningi abantu abasebenzela ugovernment siye sibagxeke ngendlela eziningi. Yeah. Uyaziwa ukuthi into ecommon ukuthi kuthiwa mawungena e-ofisini la government noma yikephi noma yipi department awuzu kunakekeleka ngendlela efanayo. Abantu bakhona bana inhliziyo, abantu bakhona bana sikhathi. But here you are doing work lokho kuthiwa you went over and above the call of duty. Yeah man. So I have learned ukuthi it's not that kid only oyenzela kanjalo. Ngicela usinabisele kabanzi ngefoundation oyiqalile nezinye izingane ozisizayo nokuthi yonke lento yothando uqhuquzelwa yini ukuthi uyenze because unezakhe izingane. Yes. Usebenza ama-night shift, usebenza ama-day shift. I'm assuming ukuthi uma uphuma kwi-night shift ukhathele, ufuna ukulala, ufuna ukuphumula, ufuna ukuya emall, ufuna ukunakekela ezakhe iy'ngane. Kanjani? Oh, ngibe lento yothando. Uthando la instilo uma wami kumina. Amazwi amanje yahlezi eringa emadlebeni nami uthando unokuthi umuntu ngabantu. Abantwana ke ngiyabathanda, ifoundation ngibe nenhlanhla ngisho njalo. I'm dating a lesbian. Right? Ngishade nomunye umuntu wesifazane. So mengifika kwifamily yalapha engishadele khona ngifice ubaba uThemba Njilo oneThemba Njilo Foundation ubaba ezala wami lo. Okay. So wabona ubaba ukuthi no man this person uyabathanda abantwana. Ungitshela ukuthi makoti kanjani ukuthi wenze ifoundation yakho ukuzothola ukuxhaseka kwabanye abantu bakwazi ukusiza ngoba phela ephayitheni lakho khambe kuphela umuholile usiza ngomholo wakho kanti ngithi ngisaya lapho ukuthi wona lo muholo umngakanani kanti uzokwazi ukufita ingane eziningi kangaka. Awukho nje ngifuqa amanga awukho ngeke ngudalula ukuthi mnganani kodwa awukho angeke uzunelele izinto engizenzayo ngoba nami ngenza okwami okufuna ngikwenze kwezingane zami nezingane zakho lokho akuqondene nawe nokwefamily ushintshi endlini umama anginayo ma cha sengisho ukuthi endlini umama. Yes so iRenew Hope ngisiza kushintsha nginey'ngane ey'ningi ke manje iRenew Hope Foundation isungulwe ngoJune 2024 isifiso sami ukuthi ngisiza abantwana abancane from i-newborn kuya kumnyaka ewu-15 abantwana abangasenabo abazali abantwana abahlala nogogo ngiyafisa nje ukuthi ngilekeleleke ngifisa ikhaya labantwana
or like fully equipped abakwazi ukulala abangena Bahlale abani khona. uba-adopt nje bahlale khona full time. Yes, Okay. kube ingane zami nje zonke, ingakho nguma wengane eningi. Ngiyafisa ukuthi mekutholakala amandla ngelinye ilanga ngibe ne Renew Hope Foundation home lapha ngisho kuthiwa ukhulela umuntu wesifazane, uyabona ukuthi ukhulela usakwazi uku-abhorsa seku-late, kodwa ucabanga ukuthi there is a Renew Hope Foundation lapho engizoteta khona umntwana wami, ngihambe ngiyomhand over khona ukuthi nayi umntwana. Labo nje abantu besifazane ningabakhiphi abantwana guys, ningabakhiphi bodadewethu. Uma nje uzukhulelwa usu-late awukwazi uku-abhorsa, awukwazi ukwenza njani, umtete umntwana umlethela ngimina, I'll take care of lowo mntwana. Ngoba ziningi ingane ezidinga uthando la ngaphandle ezazalwa omama abangaplananga ukuthi bafuna ukuzala, zigcine seziphenduka ondingasithebeni. Yeah. Now, August, iGagasi FM was hosting the annual Shiro Awards. Yes. You were nominated Yes. under public service. What happened? Yo. Ngathola i-call from iGagasi FM la ngitshela lathi ena nginominathiwe under public service kwi-Shiro 2024. Kumele ngifike. Hayibo, kwangithusa kodwa futhi ngabuye ngajabula-ke. Mase ngifika-ke khona ngafike ngawina khona. Ngiwiniswa umsebenzi omuhle ngawenza emphakathini. Sasindondo ekhaya. Siyeza eThekwini indondo yeshiro. So yeah, kwangigqugquzela kakhulu ukuthi ngiqhubeke nje nomsebenzi wami omuhle, ngiqhubeke ngisebenze ngokuthembeka nangokuthobeka nangokunakekela abantu ngoba nginominate kuyakhombisa ukuthi umsebenzi wami ngenza ngendlela e-right. Abantu bagqugquzeleka babe nenjabulo bengibona mina. Banginominate ngiwumuntu ongenzi kahle emehlweni abo ya. Yo, congratulations. Thank you. Congratulations. I saw the photos. People were looking absolutely gorgeous. Yebo, maceke. So, uproducer wethu uzonifakela ama-pictures nibone what went down during the celebration of the Shiro Awards. So that's nawe obakade ungekho khona uthi nje ukuthi caught a glimpse kancane ungasale ey'ntweni. So uke wamenshina earlier ke ukuthi ushade nomunye umuntu wesifazane and uyena futhi o-supporta i-foundation ngasohlangothini lokwe-family yasebantu bakho basemzini uBabunjilo. Yes. Shout out to Babunjilo, siyabonga umsebenzi omuhle, siyabonga ukuthi weseka umakoti. So sikulo mshikashika wokufundisa abantu ngale community, sikulo mshikashika wokuzama ukuqonda ukuthi kahle le community imayelana nani, ngoba ziningi izinto ezenzakalayo nge-community, kodwa at the same time siyaxeka sabantu aba-straight, already siyazi ukuthi kwenzakalani, kodwa at the same time asazi. At the same time thina futhi siyanitshela ukuthi niphile kanjani, kepha akuthini esithe iphilani ngalendlela eniphila ngayo, but yithi futhi esinitshelayo ukuthi philani kanjani mangabe senivelile-ke manje. Ake siqale la ekutheni uhlangana kanjani noBabunjilo? uBabunjilo umkhwenyana wami. Umkhwenyana wakho. Oh Babunjilo. Mhlambe ngenza iphutha, how do we address? Right, bengithi phela mina uBabunjilo ngibiza ubabezala wami. uBaby ngibiza ngoBaby. Umyeni wakho umbiza ngoBaby. Naw phela mina ngeke ngimbize ngoBaby. Okay. uBabunjilo ngihlane naye ngo-2010 before ngemaphoyiseni college. Angiqale la nje ukuthi ngikhule kanjani, ngicela uqala lapho ungayiqaleli kude. Okay fine, ngikhule nguSili nje lokishini elaka K, bengithana nabafana, ngithana namantombazane. Oyiphake emunungu ayize ngamasofa ngamaplaza sifuna ukizwa yonke. Ngithana wami nabafana namantombazane. Ebafaneni hayi ngangahambi kahle. Mengingala ku girl, ngithana no girl. Yonke into ngizi right, uyabo? Umama uyisangoma. Mekwafind out ngithanana nentombazane, wayengibhonya into ongakaze uyibone. Engibhonya ethi nginamademoni ethi akaze ayinazale intombazane angayazi yini. Okay fine. Ngibona manje ukuthi ngiyamhlukumeza umama lento. Ukuthi ngathi okay fine, uthi ngistikhe la bafaneni, kodwa nje Nkosi yami ngifuna uqamba amanga. Hayi, ayidibani. Kwakuvutha ondaba akufikeki nje mina mengithana nomfana umlomo wakhe ngizwe ngathi uyabanda i-fridge ngi-right nje. Okay fine, ngikhuleke ngize ngikhulela umntwana amaqala una 19 this year, it was 2005 ngithola umntwana. Ngimthole umntwana bekhulu baba umntwana busy futhi
akuhambi kahle. Ngize ngithole ngo-2010 ngihlala noBamjilo ngihamba nje e-shopping center kwaMashu. Awu nanga umuntu yabo. Lo muntu lo futhi ubonwe yimina. Kusayibona nanga umuntu. Ngimbengelele ngihamba nomngani wami mina angifuna ukumention igama lakhe mhlawumbe ngaphatheka kabi usevele yabo. Asingawabala amagama abantu. Nomngani wami ngithi mngani wami lo ngiyakuyena mina ngimtshela ngicela ube intombi yakho. Kwangiyamona phela ukuthi sine ngithi asingana nami silingayi uzokushaya ngiyakuyena ngifike ngihamba ngithi masabona ngusilima sondweni uba wayishelani monu uyahleka ubhebi uyahleka asaya ngokhumbu kanjini ngithi ngaze ngakuthanda inamba yami ungifonele mase right uma ubona ukuthi ngiright for wena ungifonele ahleka ithatha inamba yami ahambe angilalanga angena icall ngene icall kanti izongena icall sengizohamba ngecollege angifonele ubhebi angitshela ukuthi hamba kanje ngithi mina okay vele mina vele ubonwe yimina angisacucuzi ngikhale khona sahlwaniswa singiyahamba ngecollege yabo ngihamba ecollege for 9 months then I came back mingibuya la siyajola nje kumnandi ecollege yonke into right siyabuya saqhubeka nento yethu uma wami ke uyabona ngiyahamba ngiyolala out ngiyabuya kwasi ngelinye ilanga angibona ukuthi ayimani lo muntu akahambi nomfana akahambi nendoda angibuza silindile yini futhi manje sekwenze njani ngithi nayi kukanjena ke manje vele sengine strength nje angisanandaba ukuthi umama manje uzokwenza njani uma ngixoxa vele sengiyasebenza ngizophuma ngihambe angisengino plan B vele ngiyahamba ngiyohlala nomuntu wami ke manje vele umuntu wami erentsela urice ngiyohlala mangixoxa nje ngiyahamba ngimtshela ukuthi hayi maku kanje acike kuma bus abuye abe right ke sathana noBamjilo kwaze kwabe manje sishadile last year ngo 23 December. Beautiful wedding, a beautiful wedding. A beautiful wedding. Yo, now tshela thina ke esithanda indaba zabantu. Yes. Kule process ke manje umuntu wesifazane uthandana nomuntu wesifazane seniyashada. Leza zinto zesiZulu lo membeso ntontoni konke kwenziwa ubani? Kwenziwa ubaba ekhaya phela. Kula angisikhona uButchi ilabeni babona nina nithi baqoswa abafana uButchi lo uButchi kuba uyena ubaba wekhaya uthatha responsibility of a man okay. Then mina ngifem mina ngumama wekhaya mina ngenza yonke into njengomama so yena ufuna ungishada ngithi ufuna ushada nonkosikazi wakhe uyena ke uzofika ezolobola uyena uzofika azombesa mase shada njengoba kwenzeka nje mina yenziwa yonke process baze bababhansela ngenkomo ekhaya kwathiwa nje na inkomo enye siyanipha onjile bechoma nisizalela umuntu omuhle phela umuhle osiyamba nisizalela umuntu omuhle nangumakoti awubandle kwenzeka konke nje ngalotsholwa kwambeswa ngashada so nje ngihappy nesithando sami yonke into right sure ubaba wengane eningi bambiza ubaba wengane ngibongeke nakena umnyeni wami nesupport yabo nje ukuglow kwami ukuglow kwengane zami ukuglow kwengane zami ngitholeza ngaphandle ziyamthanda zimbiza ngobaba ingane zonke zimbiza ngobaba si right isupport yakunikeza uyena obonayo ukuthi naye enye ingane ifuna usizo lapha uma nayo naye imali akhiphe asimi enzwa ingane zakhe ugcwalisela lapha enganeni zakho so nje isupport ngiyithola kakhulu kuyena ngibona futhi ukuthi ukube uNkulunkulu usenze indlela eningi ukube ngathola umuntu esilisa mina ngiyengitshela ukuthi akekho umuntu esilisa engamela lento engiyinzayo right now hey iningi lento yenza mina ngi-offer 4 days ngi-offer 4 days ngisethi 4 days ngi-offer 4 days u4 days wami ngisuke ngiphithizela neyingane akuzona ingane yami isongoye iyafunda first year yayo enye ngihlala nayo of which ngakwazi ukuthi ahambe ekamereni lakho yabo ngihlale ngiphumule but angiphumuli futhi akungikhathazi kuyangijabulisa ngenza sure ukuthi angiphindele emsebenzini uphela 4 days ngingabona ingane eyodwa engizoyisiza umsebenzi uthando yes yeah that's what happened mangabe wenza into uyenza ngothando now how is your family structure you mentioned ukuthi wena unabantwana already naye unabantwana akazi nje athana nomuntu esilisa xoba kana ngisho yedwa abantwana bami abantwana bakhe so nihlala nonke ndawonye sihlala sonke abantwana bambiza baba omdala uyamazi baba wakhe nobaba wakhe uyamazi baba wakhe umbiza ngobaba kanana thina sinomntwana wethu osiletho kuhle ngangibuza usamthola kanjani uyibambe lapha sinomntwana wethu ayona indaba yami leyo uyibambe lapha siletho kuhle ubaba kanana nje kwi-area wonke umuntu umbiza ngobaba kanana lo mdala ke asimforce nakamforce umbiza nje uthi daddy uma efuna imali yabo efuna imali baba ngiphi imali mase isolela imali baba kanana umbiza of course asinankinga ubaba kanana
Yes. Mangabe efuna imali Ubaba, yes. Umntana nje baba, siyazi usuke sefuna imali ke lapho. Kodwa right umbiza ngobaba kanani. Unana ke nje dedi nje from ezelwe udedi wakhe up until now. Mbukele ekhaya, let me highlight this. This episode is dedicated to the 2 lesbians that were killed last week. Yeah. Ungathanda highlightela nje kancane lapha, you know one of the ladies that were killed. Yeah. How do you know them? And Okay, isithando sami saseMaritzburg kunjilo waseMaritzburg. So uButch lo munye waseMaritzburg lo washona ngicela ungaba mention amagama abo waseMaritzburg naye sake sahlala ndawonye bachila no baby ngagcina sengimazi upartner wakhe no Butch lo. They are more like family friends. Yes, ngisho kanjalo laba ababulewe, so ngabazi kanjalo ke. Siyenze njani Silile into yokubulawa kwengane zabantu ezingenacala ziziphilela impilo zazo? How do you guys in the community deal with this? Because kubuye ngazi ukuthi isihlave sasicabanga ukuthi sasala kuma 80s, but sadly what happened and what is continuing to happen kubuye ngazi ukuthi hayi sinamanga mangabe sithi kwasala. Hence we are having these conversations ukuthi let's educate. Mhlambe if abantu bethola information sizama ukuyiletha information kubona ukuthi ba understand kangcono ukuthi kwenzakalani ngecommunity, mhlambe bazoba ne mindset different entsha. Senze njani okokuqala nje in your own experiences, what are the challenges owafacile apart from ukuthi umama bekakushaya ukuthi ujola namantombazane we community nakwabanye abantu, especially emsebenzini, because abantu abaningi baneyinkinga emsebenzini mengabe be community. Ngizothini nje ngixolise babukele ekhaya nabalaleli, ngiyadelela mina. Ngiyadelela akekho umuntu onesibini sokuthi azongibusa ngenzani. Yabo nje emsebenzini ngifike eNtuzuma ngizosebenza khona eNtuzuma SAPS ngifike ngo 2010 late ngizosebenza khona. So bangifice nginomntwana unonku wami, bangifice nginaye. So ngitholana unana bathi hayibo ukhulele kanjani manje waphela wena uthanani intombazane, akufuni bona lokho mina ngikhulele kanjani, akufuni bona lokho. So emsebenzini abantu esisebenza nabo bayasigqilaza kakhulu, abantu emphakathini ba homophobic ngale ndlela exa usathana. Mina emsebenzini nje kunama homophobic amaningi kodwa sikhona siyitabani. Ngisho ngiyabangitshela mina ngithi mina ngisitabani, bayazi ngisitabani nje. Ngithanana nenye intombazane. Sinezitabani emsebenzini zikhona, abanye bayifihlile siyababona thina wasiyitabani, siyabona lo uyisitabani lesifihlile. Uyifihliswe yini ingoba emsebenzini ba homophobic. Mina akekho umuntu owenza homophobic bakhe la kumina ngoba mina ngikuthatha lapha ngikubekela phansi. So ngeke ngize ngisho abantu bangijaja kanjani ngoba ungibuza into ngikutshela into ngibuze yona nje ngiphendule ube right nami ngibe right. So ngiyacabanga ukuthi amanye abantu mhlawumbe bayahleba ngisho njalo bebehleba umuntu sengakhulumi nami so ekhulumela yedwa. Mina umbono wakhe lo wakhuluma naye wakhuluma naye. Yes, mina ngiphila impilo yami ngesikhathi sami nomuntu wami nezingane zami kuphela. Yeah. But when do we begin to educate apart from having these conversations? Siqala kephi, because siyabona guys niyenza nibe no Pride Month nibe nantontoni. But what I've noticed Slim, most of these events or Pride Month anisibizi thina. So nibiza kanjani isijudge? Anisibizi thina, mina nginijudge njani ngaze ngingibize. So mina into engicabanga ngayo wena Sizandi ukuthi umuntu ofunayo ukufunda alphabet gang ufuna ngabe sebefundile guys South Africa lana izitabane ziningi umhlaba wonke. Uma ufuna ukufunda nokufuna ukuhlonipha isitabane funda phela, asikuphoqi ukuthi ufune ukufunda, kodwa if into esiphila ungayithandi iyekele phela. Musu kusibulala, musu expose engayakho towards thina nje, phila impilo yakho nasiphila impilo yethu. Ama cases nje ndila nawo from time to time njengoba usembuthweni vele nikezwe ama stats. So far athina ama stats mongas highlightela just ukufundisa umbukele ekhaya ukuthi besicabanga ukuthi izibalo zizokwehla kodwa instead ziyakhula, and let us just sibambisane ngezandla understandane siphilisane ngoba umhlaba munye and izitabana zindawo. And sorry Zandi ngingeze ngigxile kakhulu ku stats se crime nokubulawa kwama lesbians nama gays. Samaphoyisa sisebenza
ey'teshini ey'ngafani sinama-area esiwasebenzayo angafani. Oh, you don't get national stats? No. Oh, Mhlawumbe okay. bayawathola mhlawumbe higher level. districts yabo Okay. or laba abaphezulu thina nje as ama-lower ranks nge-stats sokuthi ama-lesbians abukile yona ama-gays mangaki, I'm not sure. Kwi-area yami lapho engisebenza khona ngisebenza eNtuzuma, nginelindelane ngino-Besta, ngino-L, no-M, no-N, ama-areas ne-Richmond Farm, ama-area abelonga ngaphansi kweNtuzuma lawo. E-station sami azikaze kube khona isitabane ekuthiwa sibulewe. E-areani yami ziningi itabane ziningi, kodwa awekho nje ama-cases angene kuthiwa sekushawiwe itabane sey'bulewe, no. Ngingasho ukuthi okwamanje mhlawumbe umphakathi kwakaMashu nowaseLindelane nowaseNanda usaba-protector ngasho kanjalo, noma usabahloniphanile leyo nhlonipho. Noma sithando phela wona wonke umuntu yabo, kodwa i-crime nje nokuthi kubulawa itabane cha kwi-area yami akukho. Yeah, at least kusho ukuthi there is something positive there, because akukho mnandi nakubukeke kuhle ukuthi umuntu uzovela abulawele nje ukuthi uphile impilo ayiphilayo. Akukho fair. Kodwa futhi engingaku-advise mina ama-lesbians nama-gays ukuthi yabo menihleli endaweni lese ni-couple niqashile endaweni enihleli, menibona nani niyabona nibadala ukuthi nge-environment yala ayikho right, move on phela ke nihambe. Yabo nje ngeke sibe yitabane sihlale lapha khona obaba basiphakameni, obaba bakuphi, obaba ba strict lezo inkonzo lezo, kuzohamba kuhambe kube khona ozonyanya. Ngeke ngisho bazowabulala, kodwa nizocatha nixabana. Yabo move phela uye endaweni e-right enizohlala ngokukhuluma. Kulula futhi nokuthi baba provoke ngoba vele ababathandi. Yes. Sure. Yeah, ne. Samadimoni kwabanye basamadimoni, kodwa ke ngikhumbuza into ekade ngiyikhuluma with my other guest ebekade mention kona lo ukuthi kuthiwa namadimoni, and at the same time abanye banibukela phansi. So if kukuthi umuntu ukubukela phansi kungcono ukuthi maye kubukela phansi kube ukuthi uadmire icathulo sakho. Yeah mama. So Sli, lento ikhona iyaqhubeka and abantu ngeke baze bayiqede noma bangaze benze i-hate crime, hate rape, hate whatever, iyaqhubeka. Sikhona. Kunama families that are struggling to come to terms with the fact that ukuthi ngibona ingane yami ihamba nomunye umfana kodwa naye umfana. What do you advise them? Engakusho nje abazali abahlangabezana nale nkinga le yethu yokuthi mhlawumbe umzali unengane yomfana usiyafind out ukuthi sithana nomunye umfana. Engakusho ukuthi akabe strong Nkosi yami, ngoba ayikho into ezoshintsha. Akathathe yena ingane yakhe as ingane yakhe, angayibungi njengesitabane, angayibungi njenge-gay, no labels. Yabo nje ayithande njengengane yakhe nje kuyena. Kukuyena-ke umzali ukuthi ingane yakhe uyithengele ini nani zokugqoka, it's up to umzali ukuthi wenza njani. Nathi-ke ama-gays lawa amancane phela asakhula accept uma ukuthi uma wakho sengikhulumela obhuchi-ke ngoba bona abanamakhanda aqinile abazenza abafana kakhulu. Uma wakho memthengela iy'keti iqoka phela, awunayo imali okuyithengela nje, qoka uyozube right ukwazi ukuyithengela into efuna wena ezosiyuthwa naleso sikhathi. Yeah. Elokugcina nje sesivala, yini ongayisho nje in general concerning all the violence that is taking place kwi-community, nazo zonke ezinye izinto-ke ezinye esingazazi mhlampe that you have experienced, onga-advise umuntu obukele njengamanje oqalayo ukubuka le nhlobo yale episode yethu ukuthi kanti abantu bayakwazi ukuthi bakhulume basifundise ngale nto, mhlampe yini ongayisho just to make that person more open-minded and more understanding of what the community is about? Angiqale nje la emsebenzini wami engikwenzayo. Guys, nisibekezelele kakhulu. Nathi samaphoyisa siyadinga counseling, siyadinga, sihlukumezekile kakhulu emphakathini. Into esiyibonayo ezinye aniyiboni nina, thina siyayibona kodwa emsebenzini. Ukuhlutheka kwethu mesisema-charge office mhlampe singabisabona ngaso linye, nisibekezelele nisixolele. Mase ngiza kuma-gays and lesbians, abazali ngiwadde sengishilo eqaleni ukuthi umzali menengane eyisitabane ngoba phela siyitabane vele akufihliwe. Nkosi yami mzali, ungaphatheki kabi, akuwena wedwa, sikhona, zisazalwa ezinye itabane namanje nje, sikhona. Take care of your child, love your child, nje ube right. Now i-foundation
abantu abafuna ukusizakala under the foundation, I do understand ukuthi akokubi naso i-structure. Yeah. As much as ufuna ukwakha ikhaya labantwana akokubi naso i-structure, kodwa uqalile ukwenza umsebenzi. Yes. So abantu abafisa ukuxhumana nawe mhlambe othi mina yabona lento esho lo sisi engathi ngiyamdinga ngempela ngoba ngicela azothatha lengane ngikhathele yona, bakuthola kanjani? Oh, ama-calls bakithi ngiyawathola o-Facebook, ama-inbox ngiyawathola ku-TikTok, ngiyawathola ama-messages guys. Abanye angikwazi ukuthi ngibaphendule, ngiba nokudabuka okukhulu kokunye ngingakwazi ukuxhasa. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngithole nje umuntu ozongakhela njengoba ngisade sekushiwo ukuthi ngisebenza embuthweni Nkosi yami ayikho imali etheni ebakhona laphana esalayo ngeke ngikwazi kwakho. Ngiyafisa ukuthi ngithola ama-sponsors azongakhele ikhaya labantwana, bangisponsorishe iy'ngane uniform, onengane ukuze kuzokwazi ukusizakala iy'ngane lezi engekho right emakhaya, abazali abangasekho ehlala nogogo. Mengase ngithole lelo khaya ley'ngane engalakhelwa, ngiyathembisa ukuthi abantwana ngibazibaswele. Yeah. Hayi, nizizwele babukele ekhaya ngomlomo yenu. Nizwele babukele emakhaya ngeindlebe zenu. Okubalekile ukuthi ingane ngibele zisizakale, kodwa usidiya kana ama resources. So if you are a company out there or you're just an individual efisayo ukulekelela ukuthi akwazi ukuthi leli phupho aliqalile nalomsebenzi omuhla wenzile angadikibala endleleni, sicela nixhumane naye. Ama-numbers wakhe azoshiwa down below, ngizowafaka futhi na description box so that nizokwazi ukuthi nixhumane naye. So Valasly, what would you like to say? Kakhulu nje abantu besifazane mina ngicela ukugxila kubona boma bengane, ngiyanicela guys ukuthi uma umuntu wesifazane ecela uyithande, zithande wena kuqala. Yabo uma uyithande wena kuqala, even kuthiwa uya ocansini nobaba sekhaya uyakhulelwa, uzokwazi ukuthanda leyo ngane because uyithandile wena kuqala. Mekwenzeka ke guys ke angisho ukuthi aniyithandi, but mekwenzeka ukhulelwa ingane ungayilahla emqomeni. Umntwana uyisibusiso siphuma kuNkulunkulu. Hlelani imndeni guys, nijove, kuyajova emaklinikhi mahala. Mase kuthi ukhulelwe isikhathi sesifikile mhlambe sekulesi usunga-abhortha ingane, akuvumelekile noku-abhortha. Inkosi yami siyanicela ningayibulala imphefumulo esikhona thina. Uma wengane eningi nje ukhona for lezo ingane eningayithandi. Musutatile ke hamba ye kumhlengikazi apha emtholampilo, usho uthi nayi ingane angidingi. Akhona ama-social worker, akhona ama-place of safety, nathi sizoba khona ngelinye ilanga si-Renew Hope Foundation isokwazi ukuthi sinakele khona umntana wakho. Ngiyanithanda kakhulu, nibe nosuku oluhle. Babukele emakhaya, akona amazwi wami kepha amazwi kaSly athi kubalekile ukuthi into yokuqala kufanele uzenzele yona umuntu wesifazane, zithande wena self before uze uvule imlenze ukuthi uzozala ingane ozokwazi ozoyithatha musoyizalile uyithatha uyoyilahlela emgqonyeni, ngoba lokho kukhombisa into deep within you ukuthi kukhona into wrong ngawe wena self awuzithandi. So babukele emakhaya, that is it from me for this episode. Love and peace. Egamfeka intombi. It's a 2 ribs. Bye. And we are at the Shiro's 2024. The Shiro public service of 2024. Sergeant Sergeant, talk to me. As a Shiro, how does it feel to walk away with this award this year? Ngicela ngibushe nje ngiyabonga kakhulu umnominator, abantu bakhona emphakathini, ngiyabonga kakhulu. Inkosi enibusise, ngijabule kakhulu, bengalindele kodwa nje ngiyabonga.